Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey! Thank you, Jesus. Hey! Shakapala Baha! Hey! Shakapala Baha Sakata! Rimamo Soko Toloboho! Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Kapeskata korata bambadai. Kalibata labataskatakai. Atimala kandele shate. Atamala mandele shate kadai. Adaya. Alapayata dai. Adai. Atapaskata. Atarata mata shatai. Atamata katale. Atayata kai. Ataposata patai, atarata data, atapalata katai, atamata katale. Taposkete kolata patai, ashapalata katai, atayata kale. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shahida, Jesus. Tahila po Shahida, Handel Hibrado Shatokande, Apeyata Katai, Ade, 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 Papa, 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 Jesus. Hallelujah. Scopenate, Parate Cambinate, Hatambelita Mandela Shatekade, Hippopopopo Shatai, Hatambalita Lamande, Ascopenale, Ashale, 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 Hotoboscape, Shalabaskatakate, In the name of Jesus. Hallelujah. Baba wethu ingcwele sisondele bukhoneni bakho sikhona yenza into oyithandayo your will oh God moyingcwele singabakho sesifikile ikapho yadaba moyingcwele isandla sakho phezu kwempilo yethu moyo ingcwele moyo ingcwele molefasi limaodi mo Holy
Molifazi, Molifazi, Lima o di o Hauya Tanali Wena Molifazi, Molifazi Lima o di o Can we just lift our hands? Allow him to do whatever he delights. Molifazi, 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 Inamokoshataba. Oh Jesus, Molifazi, Molifazi. Siyakubabaza Nkosi, siyakubabaza wena owawukhona. Siyakubabaza wena okhona, siyakubabaza wena oyoba khona kuze kube phakade. From everlasting to everlasting, nobody like you, Lord. We bow at your feet. We bow to you and you alone. We are halalela. Ungcwele. We are kasimula. We are mangalisa. Baba wethu uhlele esihlalweni samandla. Umzululisa isihlalo sakho. Umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Ngaphansi komhlaba kuzwakala umdumo wamandla akho. We give you glory. Jesus. We give you glory. We give you glory. We give you praise. We give you honor. We hail you, King of Kings. We hail you, Lord of Lords. Have it all, Lord, the way you want it. Ngegama lika Jesu. Asimshayeleni kakhulu zo izandla Thank you, Jesus. ezinkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. We may be seated. Umvangeli unkosi umthwali walomphongolo
nonikezwe yonke into emazulwini. Siyakubingelela abafundisi bonke Fivefold Ministry. Siyanibingelela kakhulu bafundisi ukuthi nethathe leli thuba nibe khona. Asibingelele obaba nomama, abafowethu nodadewethu. Hallelujah. Ngokwesikhathi ngiyafuna ukunibalula nonke, kodwa ngiyabona ukuthi isikhathi sesengishiyile because uMoya Ngcwele wants to work now. Angazi noma ngiyambambezela manje, but asinibingelele nonke abazalwane, all those that are here for the first time, asinibingelele umndeni wakaZuma, amadodakazi lapha, asinibingelele nonke abazalwane, asinibingelele nonke. The book of Mark chapter number 5. The book of Mark chapter number 5. Waziwamuhle Jesu. Waziwathembeka Nkosi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Let me read. I'm reading from Amplified Version. They came to the other side of the sea, to the region of Gennesaret. Gerasenes, yes. When Jesus got out of the boat, immediately a man from the tombs with an unclean spirit met him. And the man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with chains. For he had, hallelujah, for he had often been bound with shackles for the feet and the chains, and he tore apart the chains and broke the shackles into pieces. And no one was strong enough to subdue and tame him. Night and day he was constantly screaming and shrieking among the tombs and on the mountain, and cutting himself with sharp stones. Seeing Jesus coming at this from a distance, he ran up and bowed down before him in homage. Ngiyalithanda kakhulu lelithi in homage, because amaningi athi he worshipped him. Leli lithi in homage. Hallelujah. And screaming with loud voice, he said, "What business do we have in common with each other? Jesus, Son of the Most High God, I implore you, by God, swear to me, do not torment me." Wow. For Jesus had been saying to him, "Come out of the man, you unclean spirit." Can somebody shout, "Come out"? Namhlanje ebusuku, I want to speak for a short moment, very enthusiastically and forcefully and powerfully, looking at the situations, looking at noma yini ehluphayo ehlupha abantwana bakaNkulunkulu, and look, ngibheke emehlweni ngithi, come out, come out, come out. uJesu la
in the book of Mark iyabhalwa bazalwane uMark owayekade usecretary kaPeter. Siyamazi uPeter wayekade umfundi owayemdala kunabo bonke abafundi bakaJesu ngokweminyaka. And waba senhlizweni kaJesu ngendlela emangalisayo. And I think he was amongst the first abafundi ababizwa uJesu umefika uJesu ethi ngilandeleni ngizonenza nibe ngabafundi. I spoken about that yesterday ukuthi uJesu wathi ngilandeleni ngizonenza. Ngamanye amagama umuntu mayengakaqala ukulandela uJesu usuke engakabi yinto ayekade eyidalelwe. Uze ubuyele ezandleni zomdali akudale kabusha the moment you come to Jesus. Now ningixolele ngevoice yami it's gone namhlanje. But uma ebhala uMark wayibhala izinto ezazikhulunywa uPeter. Peter siyazi ukuthi sike sayibeka lento ukuthi kukhona ijeni umuntu ayihamba kanye noJesu. So uPeter wayikhona lapha chapter number 4 encwadini kaMatthew la khona ahlangana noJesu esehlulekile edobe kwaze kwasa. He had been fishing and iBhayibheli uma sekukhuluma yena uthi we have been toiling. In other words, it was more than just fishing. Babe kade bezama ngokukhulu ukwehluleka. So now uma esehlulekile washa amanetha wafika uJesu. Uma efika uJesu wayesethi Peter ngitsheleke umkhumbi wakho. Then wathatha umkhumbi kaPetro waba yiplatform waba sikubiza ukuthi ingame lokho waba stage sokuma ukuze akwazi ukushumayela ivangeli. Lithi iBhayibheli uJesu lapha ngasolwandle washumayela izwi ephilisa abagulayo kwenziwa imangaliso. So ngamanye amagama ukuphiliswa kwabagulayo enye into kanti izimangaliso enye futhi into. Ngiyanizwe ngathi ngihamba nani. But uma uPeter uJesu eseqedile wayesethi uJesu take the same boat, put it in the same sea in a wrong time. So now ngoba kwakudotshwa ebusuku ngenxa yokuthi umudobe emini ofish bathuswa isithunzi sakho bese beyabaleka. Kodwa uthi uJesu ufakeni umkhumbi wenu in a wrong time la khona ningekwazi ubamba kalula. Uthi uPetro Nkosi sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho. Uthi kodwa ngezwi lakho. Oh Jesus. Ngiyamthanda kuPetro because he connected to the word on the first day he met Jesus. Kukhona abanye abantu okubathatha isikhathi eside ukuconnecta nezwi kuNkulunkulu. Kodwa uPetro waconnecta on the first day wathi ngenxa yezwi lakho. So uPetro, he was one of the crowd. Ngishilo izolo ukuthi ijeni iqala sonke saqala siziquku. Oh Jesus. Saqala crowd. Kodwa akusiyona into yokuhlala kuyo isiquku because esiqukwini there is noise. Esiqukwini kukhona iconfusion. Esiqukwini kuyahletshwana, esiqukwini kuyathukwana. Esiqukwini in the crowd everything is wrong. uPetro waqala kwi-crowd kodwa akaphelelanga kwi-crowd, wadlula kwi-crowd wafika la khona eba ngomunye wabafundi.
abafundi ke leli gama disciple lisho kahle hle hayi umuntu ofundayo kodwa umuntu okhamisa umlomo kamoya abesethi Jesu zithululele kimi. In other words, a disciple umuntu odlu Jesu evuka, adlu Jesu ehamba, adlu Jesu enkonzweni, adlu ngamanye amagama abafundi abantu abagcwaliswa ngoJesu konke lokhayikho bayajika babe yikho. In other words, abantu that are ready to be transformed impilo zabo ukuze zifane neka Jesu. Petro wafika la khona ethi Nkosi njengoba ulokhu ungifundisa mina ngidla onke amazwi akho ngidla umoya wakho ingakho ungafanele ushunyayezwe noma ubani ngoba sometimes awudla amazwi odwa udla amazwi nomuntu oshumayelayo nisekhona bazalwane. So now uPetro waba umfundi but uPetro waphinde wagraduate to be an apostle. Umpostoli ke yilo muntu oselungele ngenxa ukuthi usemgwinyile uJesu uselungele ukwenza yonke into uJesu ayenzayo. Hallelujah. So now Pedro became an apostle. But more than that, Pedro akagcinanga ngokuba umpostoli. Ngesikhathi benyuka chapter number 17 lithi iBhayibheli uJesu wathatha abathathu wanyukela nabo lapha entabeni waphenduka esinye isimo. uPedro futhi wayesekhona nalapho ngesikhathi uJesu ebabiza ephenduka ekhazimula ephenduka eba ngesinye isimo uPetro still wayesekhona. But akagcinanga futhi nalapho simuzwa encwadini kaJohn uchapter number 21 lithi iBhayibheli uJesu wafika sebebuyela ukuyodoba wafike wathi Petro uyangithanda na kunalaba. Oh Jesus. Oh yes. Ngamanye amagama uPetro wahamba naba nesixuku wagraduate esixukwini wadlulela ekubeni umfundi wagraduate ekubeni umfundi wadlulela kwabathathu abayenkazimulweni wagraduate nakhona wafika la khona kuthiwa uyangithanda na kunalaba. Lithi iBhayibheli wathi Nkosi uyazi ukuthi ngiyakuthanda wayesethola assignment. Ngamanye amagama the last stage of Christianity is stage la khona wamukela i-assignment. Glory to Jesus. Hallelujah. uPetro uhambe wazowamukela kwathiwa yalusa izimvu zami nakwekela amawundlu ami ethola i-assignment. But more than that, lo Petro lo uyena owehlelwa izinto ezibhlungu kunabo bonke abanye abafundi. Nisekhona bazalwane. Elinye ilanga lithi iBhayibheli wayephethe inkemba bezobamba uJesu bethi bafuna ukubulala uJesu wakhipha inkemba washaya indlebe yenceku yompriest omkhulu wayibeka phansi. Kuthe uma indlebe isiphansi uJesu wayithatha indlebe wayiphephetha. Jesus. Bathi ke ngesikhathi eyiphephetha wayevala evidence. Hallelujah. Noma babe ngafuna ukumbopha. Oh Jesus. wayiphephetha indlebe wayibuyisela kwangabonakala ukuthi indlebe ike yagenqwa. There was totally no evidence. Oh Jesus. Naba bengamangalela wayengaphuma nje because there was no evidence.
But uPetro uyena lowo uJesu wathi buyisela inkemba yakho ngoba obulala ngenkemba naye futhi uyofa ngenkemba. Uyazi ngifisa sengazathi ngingake ngithole the biggest stage eSouth Africa ngeke ngifunde lelo verse nje elithi obulala ngenkemba naye uyofa ngenkemba. Othakathayo nawo thakatha. Oh Jesus. Kwatha ngikhuluma. Osondayo nawe uyazonda. Ohlebayo nawe uyohleba. Yonke lento oyenzayo nawe iyokwenziwa kuwe. Oh Jesus. So this Petro, uPetro lo uma uJesu esehambile, uPetro wayekaxoxe athi mayixoxa indaba abhala uMark. So uma eloke bhala uMark wazobhala nalesi story. Lesi story lesilithi iBhayibheli uJesu wathi ehla ephuma olwandle lwaseGenesareth. Ephuma nje uJesu. Lithi iBhayibheli wahlangana nendoda. Ephuma nje wahlangana nendoda. Kanti azahlangana nendoda nje uJesu ephuma olwandle usukaphi? Can I do that a little bit? Ngiyaphuma khona manje ngidedela umoya ingcwele. Now uma uPetro wayisuka from the other side. La khona a multiplier of 5 slices of bread. Kwadla approximately 5,000 men bengabalwa abesilisa nabesifazane. So uma sizenzela nje bazalwane inhlolovo, you can see ububheka la endlini ukuthi uma amadoda ewu50 amakhosikazi awaphinda ka5 everywhere. So now uma amadoda ayu5000 kusho ukuthi abesifazane nezingane zabo, the crowd was close to 25,000 abantu abadla lezi zinto. Lithi iBhayibheli wabanikeza ukudla badla baze bafuna ukumgcoba bamenze abe inkosi. Kanti babefuna ukumgcoba eli isikhathi sakhe sokukhazinuliswa singakafiki. Nesakhona bazalwane. Hallelujah. Mhlambe ukuba wayifana nami nawe. Hayi sasohlala ehlalweni bantwana benkosi. Ngoba siyayijabulela into esiyenziswa ngabantu. Kodwa uJesu had an assignment. Noma ngabe bafuna ukumgcoba wayesazi isikhathi sakhe sokuphakama esiphambanweni. Wayazi ukuthi awukwazi ukuba inkosi ungakasithwali isiphambano. Nisekhona bazalwane. He had to ukuthi uJesu adlule esiphambanweni before aye bukhosini. Now lithi iBhayibheli uJesu maqeda ke wayesecindezela abafundi wathi asiwele siye ngaphesheya. So now uJesu ethi asiwele siye ngaphesheya utshela abafundi because he is running away from being promoted before the process. Angiphinde futhi angiphinde. Abanye abantu abaningi abakwazi ufika la beya khona because bakuthanda ukuphakanyiswa bengakadluli kwiprocess. Iprocess iyona ekulungisela isihlalo. Hallelujah. Angiphinde futhi. You can never get to the throne until you go through the process. Hallelujah. Process ingakho noma umuntu esesihlalweni uma engadlulanga kwiprocess umbone sesesihlalweni ukuthi hayi akadlulanga lapho bekufanele adlule khona. So lithi iBhayibheli wathi wabacindezela ukuthi asiwele siye ngaphesheya. So na uma bewela beya ngaphesheya lithi iBhayibheli kwakunemikhumbi
eminingi when you go to ulokhu John chapter number 6 kuthiwa kwakukhona imikhumbi eminingi eyayikade wela kanye noJesu. Kule mkhumbi uJesu ayikade wela nayo bona babelandela isinkwa no fish, kanti uJesu unenye assignment azohlangana nayo ngaphesheya. Hallelujah. Lisekhona bazalwane. Hallelujah. So uma uJesu esuka la khona abantu abebemphakamisa bethi hey unamandla uJesu ukwazi ukumultiply 5 slices of bread. Why ngithi 5 slices of bread? Bazalwane kwakuyi lunch box yomfana, and akekho umuntu ongaphathi lunch box ena 5 loaves. Jesus. Angaze ngibone umuntu etuphethe lunch box ephethe olofu besinkwa about 5. This was 5 slices of bread. So now uma beqeda ukudla babekade bejabulile, babekade befuna ukumbeka inkosi wayisetha asiwele siye ngaphesheya. So now uma bewela yilapho kwavuka khona isiphepho. Oh mighty God, I will preach about that because ngiyayizwa ilanga phakathi la kwavuka khona isiphepho ngoba umkhumbi onoJesu sometimes uneziphepho ezingangalo ohleli ngaphakathi kuwo. Hallelujah. Uma ufuna ukubona ukuthi into ekuyingakanani ikale ngama-storms ohlangana nawo. If ama-storms emakhulu kusho ukuthi inkulu into oyiphetheyo. Oh Jesus. Oh hallelujah. Jesus, hallelujah. Futhi ngiyezwe engathi khona engikhuluma naye manje. Engathi khona engikhuluma naye. Because the storms, the devil is not a fool. He cannot bring that a little storm whether you are big in the inside. So lithi ke iBhayibheli kwathi uma sivuka lesi storm savuka before ngenxa ukuthi uJesu wayelele. Kokhona ezinye izinto bazalwane ngeke uJesu avuke nestorm sivuke. Oh Jesus. Uma kuvuka istorm ubokwazi ukuthi kukhona olele. Oh Jesus. Ayivi ibhlungu into yokulalelwa uJesu emkhunjini wakho. Abe khona emkhunjini wakho kodwa lale. Anisekhona bazalwane. Hallelujah. Ngifuna nazi ukuthi kukhona umehluko phakathi kwestorm, kukhona umehluko phakathi kwestorm nezilingo. Izilingo as a promotion, kodwa istorm esokubulala. Jesus. Oya nisekhona bazalwane. Ngamanye amagama mawulingwa unqoba ilingo ubakwazi there is a promotion ahead of you. Kodwa uma kuvuka istorm uSathane usuke engasahleki, usuke efuna ukukubulala. Ilapho kuJesu walala istorm siphezulu. Oh Jesus. Enye izinto that we must learn as the children of God to have peace in the midst of the storm. Oh Jesus. Ungalahlekelwa ipeace yakho ngenxa ukuthi udlula kuma storms. Asithi zikhona iphepho. Uthola kalona uhlabele ngiso nesibi ngezayeqo simi ngegama lika Jesu. Usumthanda sowami wangithethela wathethula umthwalo akishiya lekulo. Uthule isiqotho siwa ngaphandle, uthule ngaphakathi, uthule amadimoni efuna ukuqeda ngawe, kodwa uthule. Have peace in the midst of the storm. Hallelujah. So now uma kuJesu usuka lapho ngesikhathi enzimangaliso
wayesedlula kwistorm kanti uzoqondana nendoda. Oh Jesus. Uzoqondana nendoda. Come on church. Ngifuna ukuvala khona manje. Uzoqondana nani? Nendoda. You see ke bazalwane mawufunda la from verse number 1 iyaveza ukuthi le ndoda le yayikhwelwe umoya ongcolileyo. Umoya ongcolileyo ke lo wamkhipha ekhaya. Number 1 wamkhipha kubazalwane ekhaya. But number 2 umoya ongcolile wambeka emathuneni. Anisekhona bazalwane. Kusho ukuthi ngamanye amagama he came from home wambeka la kukhona abafileyo. Sengazathi ngokomoya ongcolileyo wacabanga ukuthi ufile engakafi. Oh Jesus. Engazathi ungamemeza ukuthi angafi. Angafi. Igama lika Jesu. Angafi. Igama lika Jesu. Hallelujah. Angafi. Igama lika Jesu. Angafi. Igama lika Jesu. Nisendaweni ongafanele ngabe ngikuyo kodwa angafi. Hallelujah. Nisendaweni engangifanele kodwa angafi. Ngikhuluma nobantu. Yes. Angafiki kwilevel yami kodwa angafi. Igama lika Jesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Angafi futhi angizukufa. Hallelujah. Funa watshela amadimoni utshela uSathane ukuthi angafi futhi angazukufa. Jesus. Thina nawe sisazohlangana. I will not die, not like this. I am the child of the Most High God. Igama lika Jesu. Engazathi amadimoni akini angezwa angafi. Hallelujah. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. I'm not dead yet. I'm not dead yet. Angafi. Jesus, hallelujah. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Hallelujah. One of the things that the devil ayenza ngamandla he uyajaha ukucelebrate. Celebrate kanti awukafi. Oh Jesus. Hayi futhi noma ungafa mtshele ukuthi ngizovuka njengamathambo kaHezekiya. Jesus, hallelujah. Angiye ekufeni. Igama lika Jesu. Engazathi ungayitshela wena angiye ekufeni. Angiyakufani. Angafi. Oh Jesus. Futhi angiyi ekufeni. Ekufeni. Thank you Jesus. Hallelujah. Ukuba uSathane kwakuuSathane ohlakaniphileyo kwakufanele ambulale esenethuba lokumbulala kanti akazi ukuthi kuzindoda eyasuka emazulwini yeza la sihlutshwe khona nala sibekwe khona izimo ngisesimweni kodwa ngafe. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Jesus. I know Satan will celebrate. Usheshile ukucelebrate. Washesha wacelebrate. Wacabanga ukuthi ngeke ube lutho. Wafika uJesu. Wacabanga ukuthi ngeke ube yilutho emhlabeni. Wafika uJesu. Wacabanga ukuthi ifamily yakho izofa. Wafika uJesu. Wacabanga ukuthi ukubamba ngokuhlupheka. Wafika uJesu. Jesus came. Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Awasazi ngabe sikuphi. Hallelujah. Ukuba uJesu akafika. Thank you Jesus. No ngiyazizwa ukuthi ngikhuluma nabantu abalaba ekhona because of their power. Kodwa mina ngiyazazi ngisukaphi. Uma ngikhumbula la ngiqhamuka khona angisoze ngabuye
ubuyele muva. Hallelujah. Sathane Ngegama likaJesu. angafi Ngegama likaJesu. futhi In the angizukufa. name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wambeka emathuneni. Ungazibulali ngoba ususemathuneni. Oh, Jesus. Ngoba kuyenzeka ube semathuneni kade awukafi. Angazi namhlanje ngizwe i-resurrection power ikhona khona la. Oh, Jesus. Kuvuswa abantu. Ngegama Usathane likaJesu. namadimoni akhe sebadla amakhekhe Ngegama baselebrate likaJesu. In the name of ngempilo Jesus. yakho ngomndeni wakho. Hallelujah. Kodwa ngizwe ivoice Ngegama likaJesu. ethi Sathane Ngegama likaJesu. In the angafi. name of Jesus. Ngegama likaJesu. Hallelujah. But this is something Baba Mahlangu okuyiyona enginyakazisa kakhulu. Lethi iBhayibheli le kwakhuluma amadimoni endodeni. Because as you grow in the Lord, you must be able to discern amazwi amadimoni namazwi omuntu. Oh, Jesus. Kwakhuluma amadimoni athi Jesu sinamsebenzi muni. Hey angimangalisile lamadimoni mvangeli amemeza njengobhathimewu. Kodwa wona ememezela ukuthi awayekwe aqede umsebenzi. Ngoba njengoba ungathandazi nje wena. Jesus. Kukhona amadimoni wona abhiza amephambi kaJesu. Athi cela usiyeke. Siqedele lo msebenzi. It's about you. Ukuthi wena uvumela amadimoni noma uvumela uJesu na. Oh, Jesus. Athi Jesu namsebenzi muni nawe. Ufikelele ukuzosihlupha isikhathi singakabe khona. Into esibili leyo engikhubile. Le eyokuthi amadimoni ayazi ukuthi uJesu usebenza ngani ngesikhathi. Isikhathi sakhe sikafika. Lithi iBhayibheli number 3. Ayisethi lamadimoni uJesu akakasho lutho njalo. Ayisethi lamadimoni sicela ungasisusi kule ndoda. Wathi uJesu ningoba awaqalanga phendula. Aqale athi ungasusi kule region. Before azisho ukuthi angobani. In other words, amadimoni mayefika abamba umuntu. Adlule kumuntu. Abamba indawo. Adlule endaweni. Abamba iregion. Adlule kwi-region. Abambizwe. Jesus. Sakuya ngokuthi abaphathi bayawanika inamademoniso. Mhlambe sihleli kulelizwe nje kade lanikelwa emadimonini. Kodwa ngizwa ama voice athi asikafi. Ngegama likaJesu. Noma linganikelwa emadimonini sihamba nendoda. Jesus. Indoda yafa yavuka kwabafileyo yanqoba ukufa yanqoba amadimoni. Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ubona ekhaya. Ubona ukuthi ikhaya nekhaya linamadimoni alo. Amadimoni ekhaya lithile. Bonke abala kuleli khaya bashadi. Uma ngalusisi umuhle. Kodwa kushade abantu ongababoni nje kahle. Yes. Uma singase sianalyze bonke abantu besifazana owazana nabo wena. Abantu bonke besifazana owazana nabo sebeshadile kodwa umhle wena nje. Akwazi ucabanga nje leyo nto ukuthi kanti ithini criteria yokukhethwa.
ngiyabe senithi khona umuntu omubi uthe ubaba usikhali khona umuntu angaze ngiyikhulume nje leyo ngithe lo munye usisi yena uyabona khona uyamdlula manje neqhoksi lakho ungadlula igundane ngaphansi kodwa athathwe yena ebhadazele Jesus bamthatha ashaya istep abhadazele ebheke khona bamthathe kodwa ubona ukuthi amademoni asekhaya nje la lezi ngane ebanjwe ngamademoni lezi ubona laba bafana akusebona utshwala lo babaphuzayo sengamademoni sebephuzela amademoni ubona umuntu ahlale phansi kwesihlahla ngomgqibelo ngo6 o'clock kuze kuyoshaya u12 o'clock ngomgqibelo ephuza Jesus kama ngumuntu uphuza yedwa kanti uphuza namademoni kukhona amakhaya ladies and gentlemen anikelwe emademonini kodwa namhlanje na we've got one word in the name of Jesus in the name of Jesus one word one word one word Such one word akusena ndaba ukuthi abambe ubani la ekhaya akusena ndaba ukuthi alibambe lonke le ekhaya akusena ndaba ukuthi abambe wonke umuzi yonke ifamily kodwa angafa angafi andikhona izwe lodwa engifuna ukulitshela amademoni akithi khona izwe lodwa engifuna ukulitshela izifo zakithi khona izwe lodwa engifuna ukulitshela zonke izinto ezizitha zempilo yami get mina amademoni akusiyona indawo yani akusiwona umzimba wenu lo akusiyona ikhaya lenu le I belong to Jesus you devil get out in the name of Jesus in the name of Jesus khona ezinye ikhathi ngivuka ebusuku ngibamba impahla zengane zami ngithi nina aniyezweni nina ngeke nibanjwe ngamademoni nina niyaphumelela niyazwa nina uJesu inkosi yenu get out Jesus ngeke ukwazi ukubamba ubaba wami ngeke ukwazi ukubamba uma wami ngeke ukwazi ukubamba udadewethu ngeke ukwazi ukubamba uma wami get out Satan get out phuma Jesus I refuse with my children. In the name of Jesus. I refuse with my life. I refuse. Ngiyanqaba. In the name of Jesus. Ngiyanqaba. In the name of Jesus. Ngizwa amandla. Dangerous. Namhlanje we have a dangerous power. Amademoni ayazi lento engikhuluma ngayo. Angizwa futhi. Amademoni abamba abantu. Get out, you demon. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Libradasi kataba. Get out. Jesus. Oh, watangibheke nasenyakatho namhlanje onke amandla obumnyama avele enyakatho awaphindele out watangibheke entshonalanga onke amademoni aqhamuke entshonalanga out onke amademoni aqhamuke eningizimu out onke aqhamuke empumalanga out in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
There's going to be a testimony. Kuzoba nobufakazi kule ndawo. Njengoba sila sithi egameni lika Jesu amadimoni awahlehle. Oh shabadadasi. Reprokota. Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Zangoma ebeyicabanga ukuthi zibambele ndawo kuhlakazeka zonke igodlo zazo njengoba sikhuluma manje sithi egameni likaJesu get out oshane kesaya egameni likaJesu get out. Oh, I am not a preacher tonight. Angisiyena umshumayeli ngiphethe inkembe esandleni idestroya wonke amandla obumnyama mina amandla obumnyama get out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yabona kuhlakazeka inkambe egcwele imithi yobumnyama inyoka iqhuma amehlo inyoka zobumnyama ezikule ndawo ziqhuma amehlo manje ayisophinde sibone noma ngabe uyinyoka yemali get out noma ngabe uyinyoka yokufa get out noma ngabe uyinyoka yani get out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Namhlanje siyabhubhisa emsebenzini yobumnyama siyabhubhisa In the name of Jesus. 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 Let's power God. Be free. So my intercessors today, we are not preaching at all. Namhlanje sibiza igama lika Jesu kuqhamuka amaketanga amakhamandela yawo ngegama lika Jesu izifo ziyaqatha ngegama lika Jesu abafeyilayo bazophasa ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Khuluma nalesi simo sakho, khuluma nalesi zinto ezikubambile. Yisho one word and say get out, get out, get out, get out, get out. Hlupheka, get out. Amandla obumnyama, get out. Wena Satan namademoni, get out. Abathakathi, get out. Tonight
church Hallelujah. simemezele freedom Jesus. nakula region Igama likaJesu. ngegama likaJesu Igama likaJesu. basindiswa abantu Igama likaJesu. ngegama likaJesu Igama likaJesu. bayaphiliswa abantu Igama likaJesu. igama elithi Jesu Jesu. Jesu igama liyanganelisa Kameli Jesus Lapakaya Jesu Kama Let me tell you this. Siyatandaza manje. The spirits that are against you are so much wicked. So much wicked. Ngicabanga ukuthi ziyazenzekela ayikho into ezenzekelayo. Awunguthi ubaba ngashiya ikhaya ohlala emathuneni. Bese kuthiwa kuyazenzekela. Nothing happened on its own. Kulomhlaba we make things happen. Kulomhlaba. If let me close like this. Amadimoni abane negotiating spirit. Athi sicela ungasikhiphi. Nje noma kule ndawo futhi ungasikhiphi. Usikhiphele noma kuphi. Acela athi sicela nazi izingulube. Ecabanga ukuthi asezohlala kulezi izingulube. Asebenze njengoba besebenza lo baba. Wathi uJesu kulungile ke ngenani kuyo ingulube. Acabanga ukuthi escapeile. Acabanga ukuthi escapeile. Athi ngangena ezingulubeni. Nezingulube zathi we cannot live with you. Ngcono sife. Kunokuthi kuhlale sihlalwe yini. Kwacaca ukuthi noma ngabe akhishelwe engulubeni kodwa futhi awazi uhlala engulubeni seyifile ngoba idemon alifi. Ingakho uma liphuma komunye la lifuna omunye ongekho serious. Maphuma idemon lomuntu lokho uyahleka wena uyahleka. Liphuma kulo lingene kuwe. Lifuna umzimba nje. Elingangena kuwo idemon. Uma amademoni ebona wena abona indlu nemoto azohamba ngayo. Ngoba wona wakwazi ukuphuza utshwala abuthanda kodwa wakwazi ukuphuza abuphuza ngomuntu. Ayikho into engizonda njengotshwala. Ubaba wakhulela isingane yakhe kwaba utshwala waqala wabuse ingane yakhe wazi yazi yakhulelwa lokho ephuzi edakiwe. I'm
namhlanje na idimoni lotshwala nje sithi get out. Get out. Yabona kungenzeka kuwe leyo nto incane kakhulu. Kodwa umuntu ohlala nomuntu ophuza utshwala. It's another thing. It's another thing. Namhlanje na sizothandaza. We will take about 2 to 5 minutes praying. Kuzohlakazeka la okwafakwa khona igama lakho. Nempahla zakho kuzohlakazeka la umthakathi. Yeah. Uyabona kuzokwenzeka izinto sizoza ubufakazi khona abantu abazongena begijima la itendeni athi kukhona nje ingelosi yasezulwini yakhahlela ilokhuza ihalt engiphulela kuyo angisenayo indawo yokuphula ngenxa ukuthi kufika uJesu kule ndawo sizothi madimoni get out in the name of Jesus. I imagine fucking do ya. Yes. I imagine the day lo baba owaphuma because this thing was serious. So kuthiwa wayiboshwa ngamaketanga avele what? It was not a joke. It was serious. Waphuma ekhaya eboshwa. Uyabona ekhahlela iqapha enza yonke into ebulala yonke into waphuma ekhaya leso simo kodwa ngelinye ilanga esehlangane noJesu wabuye sethi sweetie xolele aw baby uyibona indoda mayisibuya iseziyinethile isho salukazini sathi aw baby sweetie seziyinethile inalento ibuyize ekhaya ibuya yakhothama yathi ngihlangane noJesu hlangane noJesu wabaleka idimoni Let me close like this. Ngoba ngeke kwenzeke afike uphinde uqhubeke ube njalo. Kukhona izinto engazazi ukuthi zenzeka kanjani bafowethu. Angazi mbangela. Umuntu ujola kanjani? Sihlangane noJesu. Umfundisi ulala kanjani namakholo enkonzweni? Uhlangane noJesu kahle. Uhamba uyokhothama enyangeni. Uhlangane noJesu. Umkwahlangana naye. Uthi umunye ohlaba, he touched me. Oh, he touched me. That floods my soul. Hallelujah. Some deep, wonderful heaven. And now I know He touched me and makes me whole. Sosasihambela kungasalanga ngane namakhanda afana nawethu. Sihlangane noJesu bafowethu. Sihlangane noJesu. uJesu yena yedwa. uJesu ophilayo. uJesu osendesayo. Awuye kufeni sisi.
awuyekufeni Igama likaJesu. awuyekufeni uyaphila In the name of uyaphila Jesus. uyaphila Igama likaJesu. ayatakasela anginendaba ukuthi kwakuthiwa isifo sini kwakuthiwa selapheka njengoba ngimlanga phambili bake basho nami ukuthi nginesifo esingalapheki kwamangala udokotela sengibuya wathi silahleke phi isifo sakho ngoba wazi ukuhlangana noJesu impilo iphinde ibe njalo. Thank you, Jesus. Shana mandekesa Hallelujah. ropoposa izwa amandla ngumangalisi ayanyakaza kule ndawo izuqobo olwaphula amajoke esitha bakhululwa abantu. We're going one word. Get out. I wish you can say one more time. Sizwe isitha sakho, izwe imeko yakho ukuthi manje awusahlangene nayo lento, awusezi kuyincenga. Satan emadimoni. Get out. In the name of Jesus. Hlanganise lutho nezifo, asihlanganise lutho lokuhlupheka, asihlanganise lutho namadimoni, asihlanganise lutho Get out. nezono. Get out. Get out. Get out. Ushabadala. Get out. Out. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Ukhona abantu abakule ndawo namhlanje abathi babuzikhala. Cela namhlanje ukuhlangana noJesu. Uma ukuhlangana noJesu kwenza kubaleka amademoni. Angihlangane naye nami namhlanje. Mawukhona siphakamise kakhulu izandla zakho ngicela ukuthandaza nawe. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibusise. I can see hands. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibusise. I can see hands. Ya iyabaleka le, iyabaleka lento, iyabaleka. Iyabaleka lento, iyabaleka. Iyabaleka lento. Iyahamba lento. Iyahamba. Ngicela nini niphamise izandla zenu nisuke nisheshe nize la ngaphambili so that sinibeke izandla sikhuze phezulu kwempilo zenu. Say get out. Come on, come close. Jesus, touch me. Thank you, Jesus. And make me whole. Funa uphuma uqhwethwa la namhlanje. Oh, hallelujah. Phuma uqhwethwa namhlanje. Wonderful. Isandla sikaNkulunkulu sikubambile. Phuma uqhwethwa. I know. Jesus. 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 Thank you, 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 Jesus. Cela nisho lamazwi emva kwami. Thanini Nkosi uJesu. Namhlanje ebusuku silizwe ilizwe lakho langena emhlizweni yethu salikholwa manje sengiyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi wempilo yami kusukela namhlanje ngizokukhonza ngikulandele ukuphila kwami konke ngegama lika Jesu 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 phakamisani izandla zenu siyathandaza manje
Siyathandaza manje. Mfundisi uDlamini, can you come and pray? Thank you Jesus. Ukapaya tatasiya. Thank you, Jesus. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ntambama Baba wethu ophilayo lithi izwi lakho okuvumayo phambi kwabantu na uyakumvuma phambi kaBaba uNkulunkulu nezidalwa zezulu uNkulunkulu wethu ongcwele amehlo ethu abona izandla eziphakeme kodwa wena ongabheki njengomuntu ubona ukujula kwenhliziyo yabo naba Nkosi beze kuwe egameni lika Jesu waseNazaretha izwi lakho lithi uNkulunkulu wethu ongcwele ozayo kuwe Jesus. awunakumlahla ngaphandle nongumlahla emhlabeni wena Nkosi uqamba amasu ukuze angabe ngumlahlwa kuwe beseze kuwe kaNkulunkulu wethu sibanikela ngokupheleleyo Baba esandleni sakho egameni lika Jesu waseNazaretha hamba ke phambi kwabo njengomlilo odlayo hamba emva kwabo njengomlilo oqothulayo phezu kwabo sibeke inkazimulo eyaphula amajoke esitha egameni lika Jesu waseNazaretha sidiliza ngokukholwa amabridge abawele ngawo ukuza kule ndawo egameni lika Jesu waseNazaretha ngempela Nkosi kungena kwabo akuyi kufana nokuphuma kwabo egameni lika Jesu nemimoya yonke ezama ukuyobalinda emakhaya sifungisa igazi lika Jesu siyibopha siyiphosa emgodini ongenamkhawulo kwalasha ngegama lika Jesu waseNazaretha kodwa bona Nkosi sokhela umlilo wasezulwini eyimpilweni zabo yawuvutha impilo yabo yonke ngoJesu Nkosi amen.